bheka ne lona mengena nayo isikole. Oh. Usangena isikole mina. Usmeli bengena nayo isikole bekamekhela ama teacher register. Bengiyiparanoid mngani bezilwa. Kade umcava. Kadala. Owakusitano kahle kahle njengoba ngiphusha content. Dala from mina ngiyeza grade 8 nayeza grade 9. Kanjani? Serious. Ngamgwera isikole. Uyakuthanda. Dala ngimazi lo muntu lo. Dala Before before bonke. bonke. Dala ngimazi. Salayo. Firstborn kini. That's why makathi firstborn shukuthi uyocala ukusebenza naye. Oh, Yeah. but in terms of But then food, ukuhlekisana Yeah, uqale dala nami. mazi. Oh, Yeah. okay. when are you joining into like a content In- creation? Because like it seems like you've been like this and into ngithanda ngako social Usho, media. yeah. Oh, yeah, sure. Yazi into kwenzakalani abancane mngani? yeah. Mina untanga angazi lento host ama tournament. Untanga wangithole emadayizini vele angithole emadayizini ngidlala amadayisi bengitakiwe. Besides ukungishaya yangithola untanga angithathe emadayizini athi kunenye ngifuna ukubuza ilapha shaya question and answer. Before ama blind date bekuphuma msho ama blind date ayi2. Yeah. Into ya 6 months back. Antwana ngithathe emadayizini ngishaya question and answer. Ivideo yami yashaya 1 million in one day. Yeah. Serious? Yeah, serious. Facebook Or Facebook? Yeah. zonke futhi like ithi ngikhuluma kanjani. TikTok everything. Yabo ivideo ya trenda untwana next week yakhona eza athi smiling faza ongifaka ku blind date.